sekuphinde futhi kwenzeke enye inhlekelele yengozi edlule nomphefumulo. Umbukeli ake ngimengelele kanti engikuphathele zona kuleli ihora zimi kanje. Sekwenzeka ingozi enyantisa igazi endaweni ehlezi iqeda abantu ezinkwazi beach ngaseStenga ku-N2 esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kubuka ukuthi izimoto ezincane ezimbili zidudulane eMahlanze zaze zaphumela ngaphandle komgwaqo. Umbukeli uzosanda kukhumbula ukuthi kusanda kwenzeka ingozi khona kule ndawo lapho khona kushone khona umuntu oyedwa kwalimala abantu abathathu. Kube sekubizwa abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko ilapho khona bafice sekushona oyedwa kanti abanye abalimele baphuthunyiswe esibhedlela ukuyothola usizo oluphuthumayo. Wembukeli imbangela yale ngozi namanje ayikaziwa kanti amaphoyisa asaphenya. Bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.